Ukubekezela makwaziwe ngabantu bonke. Ngeke sibafihlele abantu ekubekezeleni kwethu. Into efanele ivele. Ungasifihla isicelo sakho usifihlele uma umamkhoza. Kodwa ukubekezela bayele kwazi umamkhoza. Ethi ngambona usisilihle. Ngambona usisilihle phelele umsebenzi. Kodwa zange asho ukuthi uNkulunkulu akasaphili. Ngambona usisilihle izimo ingahambi kahle. Kodwa wazwakala engena endlini yenkosi ezomdumisa athi akekho njengaye athi akekho ofana naye. Ngambona usisilihle ezohlala phansi athi uyabongeka uyadumiseka. Ukubekezela makwazeke ngabantu. Khona izinto ongeke uyifihle bafethu. Sambona hlekwa ngabantu ngane ezimhlupha awangena endlini yenkosi bekezele wathi ngizomdumisa. Ngane ziyahlupha noma ihluphi ukudla khona noma kukho kodwa ngizobekezela. Akusho ukuthi uJesu akasaphili, akusho ukuthi akasekho, uyaphila bafethu. Wasethwalela wasentshathela mzukane yeGolgotha ewona sisiphambano evuka naso. Wayethwele ukubekezela athi bazobekezela, athi bazobekezela, athi bazoma angeke bengiphike. Abasoze bahlekisa ngevangeli laba, abasoze bazoma, bazoqina enkosini nasemandleni ayamakhulu. Kwakushiwo leyo nto evuka naso ethi uzobekezela, uzobekezela usibani bani ngiyazi uzongimela nakulezi ikhathi zokugcina lapho khona abazalwane uthi uyalalela kuvela ukudideka athi kodwa ngiyamazi uzothi meyiqala kuvela lento mase ngiyakhuluma ngilalele athi kufezeke imbala kahle kahle. Isithelo ngeke sifihle because faneke bedla abantu bazalwane, kudliwa sona isithelo, ngeke usifihle isithelo, angeke usicelo ungasifihli. Ingakhethi iy'celo zenu mazazeke nguNkulunkulu. Ngeke ngakwazi isinqo ukuthi uceleni kuNkulunkulu, uyakubona ukuthi kuyimfihlakalo. Kodwa ukubekezela ngoba kuyisithelo faneke sihambe phambi kwabantu bekha amafruthi bedle, ngeke sikufihle ukubekezela. Shuthi singamakholwa ashoda uma ukuthi uthi hayi mina ngeke-ke ngifuna bengibone nje eyi mangiqhamuka Nkosi isihlahla ngifuna bengibone ukuthi hey hey wena sisilihle hey hambe kuhlale kuhamba kahle. Ukubekezela.